Apa my headphone? Nah, my headset. Asa? Say with danger. We go live, right? Just. Are you on air? Baby, what's it, Sondela baby, what's it, Uhamba nami, what's it, say what's it, I went, Delegate, say what's it, I went, I'm Delegate, say what's it, I man, say what's it, I went, I'm Delegate, DJ Kio Gukozi FM, DJ Kio Gukozi FM, DJ Kio. Samba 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 samba. U A B C ufana no 1 2 3. Nina kobonge, Utias kona, Namias kona, kobonge, Nina kobonge, Oya mi kona, Nami kona, kobonge, Nina kobonge, Utias kona, Namias kona, Asabe baby, Aibo, Kwenzenja, Unemanga boss, Asabe baby, Aibo, Kwenzenja, Unemanga boss, Sondela baby, Aibo, Kwenzenja, Unemanga boss, Uhamba nami, Aibo, Kwenzenja, Unemanga boss, say Kwenzenja, Isho jalo manfuna sabe nani, I man, Isho jalo, Belengeti, Bali manu sumo, say Kwenzenja, Isho jalo manfuna sabe nani, I wena, Isho jalo, Belengeti, Bali manu sumo, say Kwenzenja, Isho jalo manfuna sabe nani, I man, Isho jalo, Belengeti, Bali manu sumo, say Kwenzenja, Isho jalo manfuna sabe nani, I wena, Isho jalo, Belengeti, Bali manu sumo. Because FM hamba phambili Saturday wako ngewafana nekuqala. In studio live DJ Kio. Bokuphi vele bojola nobani bowufunda kubo kuyiphi campus? Ngiyabuza bokuphi? Mpumalanga, Eastern Cape, Free State, Western Cape, KwaZulu Natal. 11 October 2025. DJ Kio Gukozi FM Top 20. Shout out to my boy Keys. Shout out to Mtonto. Shout out to you, Mlelo Kozi FM. Samba, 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 samba. Ale out there, the boy about goalkeeper. Yes, that's okay. Yo! hands up, to the left, to the right, Sir, everybody sing. to the left, to the right. Party people, hands up, to the left, to the right, everybody sing.
Sbu, shout out. Oi, oi. Oi, oi. Hands up. To the left, to the right. Everybody sing. DJ Cleo. Asidlane ngani uKhosi FM lihamba phambili. Ubani ngomgqibelo mina wenza kanje between 12 and 3. Ombeke la. Owenza kanje 12 and 3 on radio. Cleo. Sure. Yazi kwenzeka ngoba isikhaleni party sikhona ngithi. Sikhaleni pa. Usuku radio 2000 sister station ne. Esikhaleni party baba 9 o'clock tonight ngiyobe ngilala. Khona la ekhaya. Khona la. Oh, isho yakho yenzela eThekwini vele. Yeah, namhlanje. Nice. Siyabuya. Say enjoy production yakhe DJ Cleo. And shout out to everyone olalele. Ama big names. Ngiyeza noSibuda la ngikhombisa uSibuda. Oi. Ukhona la ku TikTok. Oi. Sondela dad, ngiphethe imali, awusisi ngihamba nawe. Awunami ngihamba nawe. Tshela abangani bakho ukuthi bame kancane, awukodwa ngihamba nawe. Awunami ngihamba nawe. Tshela abangani bakho uzobabona 12, awusisi ngihamba nawe. Awunami ngihamba nawe. Tshela abangani bakho ukuthi bame kancane, awukodwa ngihamba nawe. Awunami ngihamba nawe.
tshela abangani bakho uzobabona tweli sondela mntwana ngithe ubani igama ngicela inamba I hope yasifana mamela ke sweet ngifone nini ngizokuthinta emini ngomesibili nangu nomini uhamba nomini umngane kasini kodwa sengithusile sekushubile ngamagenge abumbile awusesiyahamba ngoba nami sengivukile awusesihamba nawe awunami hamba nawe tshela abangani bakho ukuthi bame kancane awukodwa ngihamba nawe awunami hamba nawe tshela abangani bakho uzobabona tweli awusesihamba nawe awunami hamba nawe tshela abangani bakho ukuthi bame kancane awukodwa ngihamba nawe awunami hamba nawe tshela abangani bakho uzobabona tweli awusesihamba nawe awunami hamba nawe tshela abangani bakho ukuthi bame kancane awukodwa ngihamba nawe awunami hamba nawe tshela abangani bakho uzobabona tweli awusesihamba nawe awunami hamba nawe tshela abangani bakho ukuthi bame kancane awukodwa ngihamba nawe awunami hamba nawe tshela abangani bakho uzobabona tweli DJ Cleo in studio Cozy FM elihamba phambili yo. Like yavutha ke manje studio. Cleo bethu no angibingelele awuyidinga introduction lo thulo ngabe ngidlala ngomoya. Cozy FM Top 20. so mfethu Ukraine kahle kakhulu mntaka baba ngiyalibonga leli thuba lokuthi ngibe semoyeni 2007 sisi ngihamba nawe 2008 hands up song of the year khona la ku Cozy FM Top 20 sure hey and then mangibuka ijourney yakho Cleo usipane nabantu abaningi abahlukahlukene wasivezela uPitch Black Afro wasivezela uMandoza sidlala ingoma iSkelectors Focus and then Kabelo, recently Kabelo Doc Shebeleza Zeke ha Brown Dash ha Teddy Bears uBizizi uBricks hey okay because usumention nomzekezeke bengisala umbonile ekhumulile imic in record ngeke imask kanini umbonile kaningi ubani lo out lo uya break mntaka baba ngizwa Cleo ngiyacela Cleo bethu just break it la ku Cozy FM usebenzile nomzekezeke ni recordile mazi kahle nje nje isiguqa ngamadolo ngiyakhumbula ngi first year ni se workshop uthe elahlele i-Everole orange yeah and then ukhona uyazwakala yongena kuma ones and twos sure. But I'm sure umbonile before efake kahle umzekezeke ubani umzekezeke angikuzwa kahle mntaka baba i-network yakushaya awuchifte kancane uya break DJ Cleo again siyabamukela ku Cozy FM bethu sifila sibusiseke kakhulu ukuthi ube yiphathe and parcel yale show sure. and sicabanga ukuthi ukuba khona kwakho kule show le bethu yo kusho likhulu kusho ukukhula kuthina ngisebenza noKhizo kuyena kade uinteract naye kakhulu ekutheni ugcina ufikile la ngisebenza nesisters la umdonso kaNgcobo so siyiteam yo Cozy FM Top 20 inhloso ukuthi kubize la ukuthi si go back memory lane kubantu abakuthandayo nabantu abasupport umculo wakho asiqale la esikhaleni party to 2025 the new album. How many tracks on the album? Esikhaleni party album yami entsha ina 16 tracks 16 tracks 15 house 3 step track 1 afro soul jazz yo ithi zama komunye why ihlukana kangaka leyo qala izama komunye ngibhale ngoba ngumuntu osingile so yes sometimes uthi uyashela
kanti lo mfunayo ufuna omunye akafuni wena so Keys uzwile mele udlule uyozama komunye so you out single kakhulu ikhona intombi la kaZulu mantombazane ngizwa kahle la kaZulu zikhona intombi siyafana nabantu baseSwatini ziningi intombi engizinhle ngizosibona lapha kulento akaThukuZini le yeah ula la ulwandle ne people's la okay Yeah. so asikhuluma indaba uthe 16 tracks kwi album yipi ingoma kule album yakho lothi iyona esenhlizweni yakho iyona ongeke uma ungena kwi set ungayidlali ile ethi Tsonga Tsonga yeah so ngicela ukubuza ngesingisi what doesn't kill you makes you make me strong Tsonga what doesn't kill you makes you stronger Yeah. kids did you know that mubazi lokho kids isingisi esisha sasesikhaleni what doesn't kill you makes you Tsonga you track number baleyo ngomku album yo ngikhohliwe 7 or 8 but yeah what doesn't kill you makes you Tsonga let's jump because it's my main single ivideo yaphuma next week Friday next week Friday Yeah. abantu bahambe bothola ivideo ialbum ikhona wonke ama digital stores right now. Wonke ne yeah asibuye singene la yeah ubonakala uyi-out enothando uyi-out enobungani beqiniso to Bricks sure ithini ijeni yakho no Bricks Mabrigado after being ejele and bese kubona umvakashela ithini ijeni yakho maybe one or two things his first son is named after me sure uGugulethu uGugulethu Cleopas Ndlovu yeah so ibond yethu is very tight and njengomjida kwenzekile lifeini ukuthi ebe namaphutha he's paid the price and uyaphuma very soon and whether people welcome him or not mina as his brother I'm his brother you don't choose your family so mina I'll be there to welcome him sure sizokubona nisebenza naye after mhlambe sephumile ejele he's my brother is your brother intwana yami singalindele new music from wena naye yeah singawulindele umculo omusha kuwena naye yeah uyabreaka whoa uyabreaka so enye into mfethu engifisa ukuyazi kuwe Cleo yini abantu abangayazi ngawo because sandi kubona nje bekubuza kwenye ama podcast if not mistaken la khona uchaze khona ukuthi usebenza khona kakhulu ama vocalist overseas why it's my choice angithi umuntu nomuntu menze album yakhe usebenzisa the musicians he wants to use the engineers he wants to use the producers he wants to use kanjalo so it was a professional choice that I made long time ago kade ngisebenzisa ama musician overseas guitarist bassist you know sure yeah and nala locally I'm very well known amongst the ground movement yama musicians bassists sure naizole Bloemfontein when Karen White was performing her band is a local band and bengihleli nabo after the performance especially the bassist yabona because these are my people yabo so ama musicians wala ekhaya basebenzisa kakhulu it just so happened ukuthi ngikhulumile ngathi ngisebenzisa ama vocalists overseas yaba ihuha but I heard ukuthi ube nama interviews ayi2 kwamanye ama community radio stations and Yes. behlukene nge-hour and 30 minutes yes and ngizwile ukuthi bowusebenzisa isithuthuthu because ubungafuni ukuba late lokho kusitshelani ngawo ngokuvaluation airtime ngokuvaluation umlaleli noma umuntu osuke support umculo wakho siqala ukukhuluma ngoba isikhathi la 12:30 ngifike 12:45 sure kade ngihleli nje ngilindile ithuba lami so I'm a professional like that I am never late I go everywhere I'm expected and airtime umoya uyimali you understand uyathengiswa so uma unginikeza ithuba kanjena ukuthi ngikhulume nabalaleli mahala hayi bhuti ngizolisebenzisa ijeni yakho how was it uqala because siyazi mhlambe ngiqala la in the game in the music business how many years 26 years usipana nabo bonke labantu ekade no ubabala 24 24 26 as a DJ
24 kwi-music industry. Yo, 26 years. Benjani Jen? Ups and downs, inama fun moments, khona la uba khona depressed, khona la uba khona nemali eningi, khona la ungabi khona nemali, and lessons are to be learned. Khona la ama stage akudlala khona la ama stage angafuna ukudlala khona, but we live and learn kuwo wonke la opportunities avelayo. So I mean ngikhumbula athi ngimkhombe nangu Sibula ku TikTok, ngikhumbula uSibu esawondile ebhijile si DJ Southgate in 1999 in December the 13th 1999 mina no DJ Sibu we battle of the DJs wangishaya bavotela yena but bamvotele because begqoke kahle. Okay, asibuyela on the same note, clear. Kulega DJ Sbu. Sure. And I'm so happy to Sbu ubuyile back to SABC and is doing a big show, the breakfast show on Radio 2000. I'm happy. Yes. Yes. And I'm ngiyajabula futhi now Radio 2000 ukunikele tonight uzobukhona la SABC doing your own show. Yeah. Cishe not doing your own khona la. But wayifunda kanjani indaba ye rejection? Because I remember Sibonga ngikhuluma naye ngitshela ukuthi uDJ Sbu ukuthi once upon a time wakwatshela ukuthi akanayi radio, so ngebazi bamqasha. Ngayisho to a young star la Ukhozi FM manje or under rejection for many times ezama enganiki thu Uma uke wa rejectwa or rejectiwe izolo ulayekile sure because you need it. Sure. Yeah. Leo rejection izokwenza a better person, so you need a rejection. Daraba bangaka abantu okhule nabo abebana yonke into abangekho anywhere namhlanje, because impilo ayibafundisa ukuthi kuyaphashwa. You understand ukuthi uwe nje ungabi nalutho, bona bakhule bana yonke into. We space la khona yonke into is on your hands. You have your TikTok right now. Except umuntu. Except umuntu uzomthola umuntu. So feel Ukhozi umuntu uzomthola. Nama nginawo umuntu mfethu. It's not wrong. I'm single, yeah. Okay. Hayi. Akukho wrong. Hayi akukho wrong. Lutho. Ayikho into ayifunakala ichere ezolinda umuntu wayo ngawe. Okay, bengisala ekutheni ukwispace la izinto eziningi sesandleni. Usawuthumela umculo wakho kuma radio stations like before where uthola ukuthi uyafona wenza follow up ngisendela email bothi uyangisendelana bla and my playlist there to that show ngalindela izodlani. Usakwenza lokho? Sakwenza. But ke nguthumela hoping ukuthi uma bawutholile they'll do the right thing. You understand? Angiyena umuntu othanda ukufollow up kakhulu because ngithanda ukubelieve ukuthi ngibelieve ekutheni igama lami kumele libe nesisindo nyana. You understand? My name has to at least open a few doors. Yabona, so mesamplile sa follow up kanye nje. If akuvuleki it's fine. We keep it moving. Asibele ku-album yakho esikhaleni party ephume this year 2025 and then bese siyarepapa fethu usanawo umoya mningi no 3 hours within SABC Radio 2000. Asibele fethu, say how many tracks we album? Esikhaleni party 16 tracks. First Yes. track Afro Jazz, Afro Soul, Zama Komunye. Track 2 to 16 is Gubhu Waya. Khona enye ingoma enyenze no Rethabile Khumalo ethi Ithembelisha. Ama lyrics are simple nje. Asikho isikhali esinganqoba obukhulu bakhe. Amandla Sure. avela phezulu. Indaba ngiyayicabanga njengoba ngikhuluma. Amandla avela phezulu yiwona sinika ithembelisha. Yes. Clear, siyabonga. Bowucabangani la? Ayifithe bengifuna omunye usisi. Yabo. Bengifuna omunye usisi. Angisho ngiqale ngathi sisi ngihamba nawe. Bathi Bephika yini beqhitha yini? hayi, angisho laba abanye abafuna ukuhamba nawe. That's why ngithi tshela abangani uzobabona 20. Oh! Yabo. So manje sengibukile futhi next year ngibona omunye usisi ngiyamfuna, but akusho manje sengina album nyana, so usengibona ngathi yabona ngobhut Madlisa. Yabo. So hayi asambe baby.
Ubengakufuni before ungakabi Ngithengela album. impahla nedladla nemoto Sure. ngiyamjuda yabo atanisho njalo menifuna ukuhamba nathi Kahle kahle namasela ndina namasela. yabo no DJ Spot asabe baby ngizokwenza i-dreads atanisho njalo menifuna ukuhamba nathi. Clear bethu sibonga kakhulu ukuthi ufike kuKhosi FM and baningi abantu abasha babukela kuwena in terms of business and ngiyabonga nje ukuthi ube this DJ a businessman with angiyazi bad publicity kuwena mfethu discipline you are not abantu esibukela kubona in terms of self discipline and in terms of personal branding so pick up may God uNkulunkulu mfethu nabakini akubusise mfethu. Ngiyabonga mfethu. Let's go through this journey. Yeah, ngiyabonga leli thuba mfethu. You can support me on all social platforms DJ Cleo 1 kuwo wonke. Athi ngigibela uvula ivolume lapho. Sesikhaleni email isedlazini. Asa awungize ngedwa sekufuneka umakhwapheni mangithatha ukubheka ingane neziphula iqolo asa kanti ngizombona engizomenza intombi yomjolo asa siyakhipha DJ dlala inombolo asa nesikhathi siyavaya sengifuna ukuphusha isimokolo hallo mabhebeza sondela uzodlula umnotho ngizokuthengela impahla nedladla nemoto asambe baby kwenze njani asambe baby kwenze njani sondela baby kwenze njani uhamba nami kwenze njani bathini ke bathini kwenze njani sekwenze njani hayi wena kumele ngenze sekwenze njani DJ Cleo, DJ Cleo, DJ Cleo, DJ Cleo, DJ Cleo. Hashtag Ukhozi FM Top 20. Ashes to ashes, stof. Uthuli othulini, muloreng. Sinamasiko nezilimi ezihlukahlukene. Kodwa into esifana ngayo sonke ukuthi sifuna ukungcwaba ngesizotha. Themba bakwa clientele bakunikeza umshwalense ngenani eliphansi. Bakukhokhela kungakapheli amahora angu-24. SMS ukhozi ku44419 sizokushayela. I-Clientele Life umshwalense we-non-life osemthethweni ne-FSP esegunyeni kunezilinganiso ezihleliwe, imigomo nemibandela. Bafana izokwamukela iRwanda emidlalweni wokugcina weFIFA 2026 World Cup qualifier eMbombela Stadium ngoLwesibili ziyi-14 kuMfumfu ka-2025 ngehora lesithupha kusizwa. Amathikithi aseyatholakala ezweni lonke na-online asuka ku-R70 abantu abadala kanye no-R40 izingane kubo bonke oTickets Pro abatholakala eSpar, Postnet nazo zonke iy'teshi zokwetha uphethilolo. Thola ithikithi lakho ngokushesha. Can you hear me now? Yeah, no, that was a dope interview. Dope interview. Can you hear me? Catch it. Yeah. Wangutwa no. Yeah, Kyahuta. When did you come back from Blom? This morning, kitule Blom ka 9:30. Yes, that's my brother Pusha. Okay, I know Spanish up. I'll see you tonight. All right, boss. Have a good one. Sharp, ne? Nawela. Lapho ku live ngithanda nonke emakhaya. Make sure to follow Esikhaleni DJ, this other profile, this one. Esikhaleni DJ. Miss Page, thank you so much. Yo guys, it's very difficult to do an interview and sort of acknowledge you guys, but when I do get a chance, ke le bona kaofela. O jile mogodu ko Bloem Cleopas, how do you know? Nice interview, Miss Page, thank you. Just go there on the platforms and find our music. It's there. So now, never try me some. How much? Send you a manch. Patra. I see you. So Veluya ku hour ka-1 if that's the case. Just jump to 1 o'clock. The girls in the background in the songs, one of them was actually DJ Sindo. How the go the exclusive And first day. Go to then it's 1 no.
Nah, I'm lost, man. Oh, 13. No. No, senzani. Phansi. Asivele kulight so Next day we must bring back Kwaito. Aizobuyi Kwaito. If the compilers can support, I'm telling you. Yabuyi Kwaito. Compilers must just do what they do. Guys, I'm gonna go live again during my set, 4:30. 4:30 when I get to the Tuxin event. Yeah. Cela ukunibalekela ngithi bye bye.